Isigcawu samashumi amabili nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Agudle enyusa umgwaqo uSmith Street umazwakhe ayafika mebhilidini elisenkabeni yalo eqalaza. Afaka isandla ephaketheni elingemuva akhipha ipheshana elinekheli lenyanga umbhidli ayeqonda ukuyoyibona. Ekungeneni afika abhalise bese ephikelele ekheshini athi umengena phakathi kulo wacindezela inkinobhe yayizomehlisa isitezi sesithathu lalo lukhokhovula lwalisebenzela khona. Awu, sobona Bhungelisha. Kubingelela lo Bhebhenene wentshebe ungamnaki nakumnaka kubonakala nje ukuthi uMatasa ubophe ishuqulwana zakhe nakho sekusemini abantu bakhe bengafika noma yini. Sanibona bompili angihleli empeleni ngizofuna izinto ezimbalwa nje kakhulu lapha kuwe. Sengizwe elikhulu ngawe namakhathakhatha ezinto nje ezingangilungiselela isimo sami. Oh, ithini into yakho mfana? Ungakhohlwa ukuthi thina sibulala umuntu lapha kwampili. Sikusiza nje kuphela ekuthenini uyilungise ube mhlu uthandeke uvikeleke nje nasemoyeni emibi okungenzeka ukuthi iphoswe kuwena. Cha baba, la ngifune ukubulala umuntu. Eqinisweni nje ngizele khona impela lokho ukuthi ngithola ukuzivikela njengoba isimo sesimanzonzo nje lapha ebudlelwaneni bami nalo engithandana naye. Oh, wenzani? Usekuthengela abantu yini mfana? Umbhili eyeka kwenzayo ebhekisa kumazwi akhe. Cha kunjalo baba. Indaba yoni wayisisho sesizulu esithi akukhosoka ladla kahle imbangi ekhaya. Hayi. Baba kokho kudla kahle lapha kumina. Baqhubeke kumazwi akhe nenyanga bechazelana ngobumanzonzo besimo la umazwi akhe ezizwe ngasavikelekile ogibeni olungabekwa inoma ubani oyisitha salolu uthando lwakhe nozulile. Esho nokusho ukuthi akasaqondi inqindi nasibhakela njengoba konke kufumbethwe nje. Ngiyeme emlweni wakhe ngempela sonto. Amahele ngamahele insizwa zeyigodi zonke azobe phelele ngononina amabuthe ezocakela abanye bezosika ukhase intombini ezobe ibhincele iconsa. Angifuni ukushiwa isithunzi baba. Ngibe lula nje phakathi kwamabutho. Ingakho ngilapha. Hayi. Into yakhe incane kakhulu kedlalami. Kushinyanga isukuma ithatha okwagoqiwe shalofinela lisodongeni. Zimbalwa kakhulu izinto okuzofanele uzenze uma kuwukuthi ufuna intombi yakhe ikunamathela ingasuki kuwena. Mina ngeke nje ngilokhu ngikuncendisa ngikukhothisa ngoba angilifuni uthando lokwenziwa. Ngizokuhlanza nje ingaphakathi lakho nesikhumba sakho ucace nje intombini yakho kuze ukuthi noma nalokho esishimane lokho okudlisela ogageni kuthi kuyagiya intombi vele ikubuke nje incimfe nje lapha ememulweni. Nama ngifuna ethando lokwenziwa baba. Engikufuna kakhulu nje ilokho ukuthi intombi yami ingabi nezizathu zokubona ubungcono komunye umuntu ngenxa yokuthile okubuthakathaka kimi. Hayi khulileka ke kedlalami. Uyabona lapha imbonisi ishuqule sasiboshwe ngephephandaba isimonyo lesi. Abanye bakubiza ngovela bahleka. Lapha uthakathi umuntu uqhuma ngawo nje lo muthi qede lonke igazi elibi liphume liphele emzimbeni wakho. Lo muntu uzokwenza uthandeke hayi intombi nje kuphela kodwa kubantu bonke. Baba umpili. Usho ukuthi nezinsizwa izongithanda? Hayi phela ngaleyo ndlela. Kodwa sengisho ukuthi uzodleka uthandeke nje naseyixukwini ozobe ukuzona. Bese kuthi lo idonso umunye futhi owuboshwe ngaliphepha iphephandaba. Ubulawo lobo. Ibuvula ibuhogela. Sondela ubunuka. Asondeze ikhala umazwi wakhe. Uyabuzwa? Busebushasha. Bengiyobumba izolo. Amakhabo ke umuphalaza ngawo asala kuwe emzimbeni enza ibala lakho liqhabe nomehla akho nje akhange umuke wabheka intombi ikhophoze lishawa uvalo uyoyi wena kanti kuyadlala obesintu lobutshani eshe phinde bugoqa ebusonga kahle ebuyisele phephandabeni phalaza ngabo ke kuseni uthi nje umuqeda uthathe lensipho ugeze ngawo umzimba wawo ngiyozwa ngawe isukuma ithinta ibhluku leli liqongile. Baba,
umuthi awubonga. Mhlawumbe ke ngingakhanyisa ngento engakanani. Umazi wakhe eshefaka isandla ephaketheni. Hayi, kanti kungaqala ukhanyise kehla lami. Ngifuna uyibuyele wena uzongitshela ukuthi le ntombi yakho akuthanga la sekufanele iye kohloma umkhonto esokeni layo. Yavele yazowuhloma kuwena. Ngizozwa ngawe mina Ntuli. Mina yami imisebenzi yabonaka. Empeleni kufuneke ngabe kade ngaqala wena ukukusebenza. Hayi, kulungile baba. Ake ngihambe-ke ngiyethembisa ukuthi sizobonana uma sengibuye ememlweni le emakhaya. Ngiphinde ngikubeke nasesithombeni sokwenzekile. Ekhaya Embo kusebusuku. Intombi ziyafundela. Uma uphonsa amehlo ubhekisisa ngaphansi kwesihlahla esingaphandle komuzi, uqaphela izithunzane ezimbili zabantu abakhulumela phansi. Lona uMaqhawe noQhamukile. Uthe ngizofaka kanjani Sibali? uQhamukile eswebeza emukela ishuqulwana sephepha kuMaqhawe. Uzowufaka emanzini Sibali, lawa azobekeza ngawo, bese kuthi lo usebenzise ekudleni azokudla. Uqaphela ukuthi ufaka isitsheni esizobe sidlela yena ngoba akufanele lo muntu wele kumuntu ongesiyena. Kuyochithe kakhulu alinamazibele. Kuhle ngoba uwena umuntu vele ophethe zonke izinto zakhe. Uwena omlungiselela amanzi nokudla azokudla. Mina sengithembe wena mlamo wami. Hayi, kanti khulileka Menziwa. Yonke into izokwenzeka ngokwendlela ofisa ngayo. Kubalekile Qhamukile ukuthi uzwelele emveni kwalomemulo acacele emgazeni. Usesitatathelise ngokwanele manje. Hayi, sesikhathele manje lo mntwana. Sekuyisikhathi sokuthi alale, ahlale phansi manje akho umzi wakhe nendoda engezukulokhu impampathekisa nezintaba namagquma lawa alokho egcwala kuwona. Kanti ke ngiyakholwa mina manje Sibali ukuthi umephelele kuwe Menziwa uyobe uphelele insizweni. Phela izinsizwa ayiphelele wena. Kubi nje ngoba ibonwa yimi ngedwa lento. Cha, nayo uzoyibona kungekude. Ngikunikeza amalanga amabili kuphela manje. Njengoba lishone nje la kusasa, ngale kwalo kuzobe sekuwusuku lomemulo. Oyothi uphela uzolile uyobe senitshela ngeinhlelo zakho zokwakha lo muzi esikhuluma ngawo, umuzi kaBaba engihlale ngikhala ngawo. Abamba induku yakhe eyayeme ngesihlahla. Hayi, angisheshe nginyenye Sibali. Bangaze bangibona abantu basola ukuthi kukhona esikuhlanganisayo, kanti cha sakho umuzi nje kaBaba. uMaqhawe eshesuka ephele ebumnyameni.